Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu. Muhle nangawo lo mzuzu, unguNkulunkulu ophilayo, unguNkulunkulu osithandayo. uNkulunkulu osenzela izindlu eziningi ezulwini. Yazi ukuthi lowo naloyo ohamba ngobungcwele unendlu ezulwini. Uneyakho nje imention yokuthi wena uphila impilo engcwele emhlabeni. Yikho uJesu ethi ekhaya likababa kunezindlu eziningi, uma bekungenjalo bengiyonitshela. So unendlu yakho nje, unesikhiye sakho. Ukuthi inkinga yakho awufuni ukuba ngcwele. Le ndlu oyibekelweyo izoba ngekabani? Xoxele, izoba ngekabani? Izobangeka bani? Lokhu libele iminako yalelizwe ozofa uyishiye. Hhayi-ke nokho siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Nasi isicelo enginaso. Lo moya uthanda ukwanda, uyanda lo moya. Wabantu abaletha WhatsApp number belibhale iy'namba ezi-wrong. Uthola ukuthi mhlawumbe iyodwa nje ishintshile. Ngithi ngiyamfaka umuntu ekhaya lezwi angangeni, angaqhamuki ku-WhatsApp, kanti umuntu oletha inamba uyibhedile. Kwesinye isikhathi angene umuntu, zihambe iy'nsuku, athi umuntu ofakile ngifaka usibanibani ukuthi akayitholi iy'nkonzo. Ngithi mina usibanibani ngamfaka nje, bese ngiyayi-visualize-ke into enginayo ngimthumelele. Sezothi sikhava ukuthi wanginika inamba e-wrong. Kusho ukuthi ngifake umuntu o-wrong mina. Okwesithathu, uthola ukuthi ngifake umuntu asheshe aphume. Kanti usheshe aphume nje umuntu o-wrong ngoba umuntu onginika inamba uyibhedile. Yazi bazalwane, ngiyanicela ningayibhedi inamba ngoba ningifake enkingeni yalaba abantu sebelimele. Wena ungathini wena uzithola ufakwe egruphini ongazi lutho ngayo? Abangakholwanga abayile nale bathuka inhlamba. And le nhlamba abayithukayo, umbuzo uthi bayithuke ngenxa kabani? Ngenxa yakho letha inamba e-wrong. Umphumela wakho wenza into e-wrong. Icala lakho lelo elisezulwini lokuthi unikeze mina inamba e-wrong. Yaqeda ukuba wrong, yangena komunye umuntu. Lo muntu wayesenza isono sokuthuka. Akathuki mina, uthuka lo mgibele. Ngenhlanhla kongibele uyabona ukuthi aze amthuke nje lo mthukayo ubani imbangela. So ngiyanicela-ke niqaphele bazalwane iy'namba, ngiyanicela nje. Uyiqaphele inamba ukuthi iyo le oyinikeziwe. Ungazidaleli nje iy'nkinga esikhaleni. Asidluleke lapho. Ngiyanicela nje kodwa kakhulu. Qaphelela inamba onginikeza yona. Mina kuba lula kimi, mina ngicindezela yona. I-technology-ke leyo. Vele ngicindezela inamba iyongena kuma-contacts okwami sekukubhala igama. So uma ngenze njalo kakulula mina ukuthi ngibhale inamba e-wrong. Ngoba ngicindezela le onginike yona, okuzame nje nawe ukubona. Uma ibhaleke kahle ingaxutshwe nokunye aba-blue, uvele upressa yona, gijima iyongena kuma-contacts. Okwakho sekukubhala igama. So okusho ukuthi angikwazi ukuyibheda mina ngoba mina ngiseve inamba ngokucindezela yona yayiyela kuma-contacts. So indaba ilo onginike inamba e-wrong. Nawe-ke qinisekisa ukuthi umnikazi wenamba naye kuyenzeka nalelo phutha ngiyazi. Umnikazi wenamba naye akunika inamba e-wrong. So-ke qinisekisa wena ukuthi le namba i-right. Uma uthanda ifake ku-WhatsApp wakho nawe. WhatsApp ubone ukuthi iyasebenza. Ungezwa ngami sengithi le namba ayinawo WhatsApp. Wena wazi wena. Kodwa iqhamuke ngawe. Hhayi-ke bezidlula nje izinto ezenza umsebenzi wethu ube lula. Izinto futhi ezizokwenza ukuthi ubunye bube khona. Sikhuluma ngobunye. Ya, sifuna sizibhekele izinto ezenza ubunye bungabibikho. Sizoqhubeka nenkonzo yethu yobunye. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngani. Ngiyambonga, ngiyamdumisa.
Ngiyacela ukuthi ngiphawule ngenye into futhi. Izinto ezimbi asizikhulume, kodwa sizikhulumela ukuthi ziyekwe. Kunomunye umzalwane la othunyelelwe omunye osegruphini ama-signs kaSathane, devilish signs. Ungithumelele nginawo ama-signs kaSathane. So ngiyanicela bazalwane, izinto ezinjalo nisheshe niziriphothe. Anginanazi umuntu onjalo, ngimkhipha there and then ekhaya lezwi bese ngimblokha. Kubuze ngezinye. Ngizokhumbula ngicabanga beku last week sikhuluma ngomunye oshele omunye la ngaphakathi ekhaya lezwi. So-ke gadani bazalwane, kakhulu nigade ney'namba zenu, bangazihekhi iy'namba zenu, ngoba abanye bathunywe uSathane egruphini beze ngezinye inhloso. Nkulu kakhulu le group, bantu baney'nhloso ey'ningi. Abanye bathunywe uSathane bazoyiqumba phansi bazohluleka. Abanye bathunywe kimi ngqo. Angizokutshela-ke ukuthi mina mabethunywe kimi basuke bezokwenzani, kodwa uNkulunkulu uyabadalula. Abanye bazikhonfesele bona ukuthi weza la ekhaya lezwi ezokwenzani kuBabunzibande. So sisempini, ningacabanga ukuthi igroup nje iyahlaseleka kakhulu. Ucabange nje umuntu avele athumelele omunye umzalwane ama-signs kaSathane. Ihlazo leli. Hhayi ngeke nginanaze, ngiyam-exitha, ngiyamkhipha, ngiyam-remove egruphini bese ngimblokha. Kuphela nje kanjalo. Ngoba phela uze ngezinye inhloso lowo muntu ekhaya lezwi. Hhayi angidlule, siqhubeke. Izwi lenkosi esilifundayo ngokaJohn chapter 17 uverse 20 no-21. Masigoqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Nkulunkulu onomusa, ngiyazithoba phambi kobuso bakho, ngiyakhuleka. Ngiyacela Nkosi ube kanye nathi. Ulibiyele ikhaya lezwi, ubiyele intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyazi Nkosi isitha sethu esinguSathane sisebenzisa abantu ukwenza inhloso zabo. Ngiyacela Nkosi ukuthi usebenze ubabiyele abantwana bakho. Zingenzeki izinto ezibuhlungu kubona. Sicela iprotection evela kuwena. Ngezwi lakho amaHubo 34 verse 7, amaHubo 139 verse 5 no-Isaiah 54 verse 17. Ngiyacela Nkosi, khuluma-ke namanje ngezwi lakho silalele, uzambule Nkosi, ngiyacela siza abantwana bakho. Siyabonga ngalabo abaqhamukayo bekhomenta besho Nkosi ukuthi bayasizakala. Siyabonga abasizwa-ke yimina, basizwa uwena Nkosi Jesu uqobo, ngoba ubaba ubalethile kuwena. Usho njalo John 6 verse 44, wathi akekho umuntu oza kuwena engadonsiwe ubaba. Wakho umsebenzi ukumlonda uze umvuse ngosuku lokugcina. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wethu ukuthi ubagcine, balondoloze bonke uze ubavuse ngosuku lokugcina. Nami ngizicelela ngingasali uNkulunkulu wami, ngenze njengoPawuli, ngiwutuba umzimba wami engathi sengishumayeza abanye ngilahlelwe ngaphandle. Ngikhohlwe okungasemuva ngizelulele kokuphambili. Siyacela-ke Nkosi bakanye nathi ngomoya wakho oyingcwele, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Sifunda-ke ngokukaJohn chapter 17, umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu, ezikhulekela yena, ekhulekela nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Verse 20 and 21. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, kuba nabo babe kuthina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Besilokhu sihlezi-ke encwadini kaPetro wesibili, kodwa-ke njengamanje sizoqala ukuthi sishintshe sibuyele laphaya kwabaseKorinte bokuqala chapter 12. La sadlula khona ngasekuqaleni kwalesi sihloko number 5. Ngizofunda-ke uverse 11 no-12.
baseKorinte bokuqala chapter 12 fundeka, kepha konke lokho kusetshenzwa nguyena lowo moya munye ebabela lowo naloyo ngokwakhe njengokuthanda kwakhe. Umoya oNgcwele usinikeza iphiwo, usinika ngokuthanda kwakhe, esabela sonke ayokufanayo. Uyabuka ukuthi lo uzofitha la, lo uzolunga la, bese yasabela umoya oNgcwele. So ungasihaleli isiphiwo somunye umuntu, futhi ungasifisi, ungabi ikhophi yomunye umuntu. Tholakala usushumayela ulengisa usibanibani, tholakala usukhuluma usulengisa usibanibani. Sebenza ngendlela yakho. Kufana nalena engiyabelwa uNkulunkulu yokusebenzisa izwi likaNkulunkulu. Thola ukuthi omunye useyalisebenzisa leli zwi, uyahluleka ukwenza ngendlela efanele ngoba uyakopela. Yiba uwe shumayele ngale ndlela yakho oyinikezwe uNkulunkulu. Musulengisa uBaba uNzibande, musukuba ikhophi kaBaba uNzibande. Cha, ngeke kukusize lokho. Noma yamuphike nje omunye umfundisi. Wena sebenzisa isiphiwo sakho ngendlela yakho. Ngoba phela manje uzama ukuba uthisha kanti wena uyawuphiwa ngoba uthisha. Mhlawumbe uba umvangeli, usuwuthisha manje, njengoba uNzibande uphiwa ukuba uthisha. Kanti-ke uNkulunkulu ungiphile nokunye, kodwa sigxile kakhulu ebuthisheni ngoba nje wasila ekhaya lezwi siyafundisana. Oza kwethu bashumayelile kakhulu, abanifundisanga. Noma abanye benifundisile, khona-ke sizofunda la. Sifunda into emnandi engenasitifiketi. Ukube sikhona ngaze kukhona odokotela manje, ngabe kukhona lokhu yena. Cha, siyafunda nje izwi likaNkulunkulu, siyaliphenya. Kuyadinga ukuthi umuntu izwi likaNkulunkulu aliphenye. Ngakhumbula enye ilokhuzana. Elinye ivesi esilithola la kwizenzo elikhuluma ngelinye ibandla elaliphenya izwi likaNkulunkulu. Ngoba ukuphenya izwi likaNkulunkulu akulona icala. Angilazi ukuthi liphi, ngiyamkholwa uNkulunkulu uzosizamela lona sisheshe silithole. Simkholwa uNkulunkulu uzosizamela lona sisheshe silithole. Akulona leli bengithi lona. Abase Izenzo chapter 17. Ngiyaxolisa ngithi ngene entweni ebengayilindele, kodwa ngizama ukuthi ngilungise lento ukuthi ukuhlola izwi unomoya kaNkulunkulu kuyasiza. Izenzo chapter 17 soqala ukufunda kuverse 10. Isihloko sithi uPaul ushumayela eBereya. Uthi uverse 10, kepha abazalwane bamukisa oPaul noSila masinyane ebusuku ukuba baye eBereya. Bona sebefikile khona bangena esinagogeni labaJuda. Labo-ke babe bahle kunabaseThesalonika, balamukela izwi ngenhliziyo yonke, bahlolisisa imibhalo imihla ngemihla ukuba zinjalo yini lezo zinto. Ngakho abaningi kubo bakholwa, nabesifazane abanesithunzi abangamaGreki namadoda angeyingcosana. Izwi liyahlolisiswa, akulona icala. But liyinkinga uma uzolihlola ungenawo umoya oNgcwele. So kuthiwa laba baseBereya babengcono kunabaseThesalonika. Balamukela izwi ngenhliziyo yonke, bahlolisisa imibhalo imihla ngemihla ukuthi zinjalo yini lezi zinto. Lezi zinto ezikhulunywayo zinjalo yini. So umbhalo uyahlolisiswa, iBhayibheli liyahlolisiswa. Mhlawumbe ubusendaweni ethile ekushunyayelwa kwanento ongayizwa kahle, hamba eBhayibhelini uyohlolisisa ubheke ukuthi ikhona yini leyo nto na, zinjalo yini lezo zinto na. Mhlawumbe uNzibande beshumayela indlela yokumbona ukuthi uhamba ngendlela efanele, hamba uyezwini ubheke ukuthi zinjalo yini lezo zinto na. Yingakho uNkulunkulu mina wathi mayengithuma wathi angosebenzisa izwi, ngoba uJohane 7:38 okholwa njengokusho kombhalo, eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. So uma uzonginaka mina, ayikho imicabango yami engiyikhulumayo ngishumayelayo.
ngikhulumisa izwi, ngithatha leliya naleliya lihlangane likhiphe intshumayelo. Uma ngizokutshena nje imfihlo, angikwenzi ngokwazi kwami nokuhlakanipha kwami. Cha, umoya kaNkulunkulu. Ngesikhathi ngilungiselela inkonzo, kukhona lo khulumayo athi thatha leliya zwi ulihlanganise naleli. Leliya-ke ulilande bese ulandelisa ngalo naleli elilaphaya. So kukhona lo khulumayo. Manje uzozama wena ukulingisa ubaba uNsibande kanti akekho okhulumayo kuwena. Uhlanganisa amavesi angahlangani. Musuzama ukuba omunye umuntu. Ungazami ukuba ikhophi. Cha, bengikunika imfihlakalo nje. Isipho akangiphe sona uNkulunkulu. Nawe ukuphila esakho engingenaso mina. So-ke ngasikwazi ukuthi sibe izitho zomzimba ezifanayo. Amehlo emzimbeni awu-2. Mayese u-4 ewu-6 useyisidalwa lo muntu. Inyawo emzimbeni ziwu-2. Kodwa uma umuntu esenenyawo eziwu-10 useyishongololo lowo muntu. Cha, bazalwane, sebenzisa isiphiwo sakho. Lokho kwenza ibandla libe munye, ibandla liphelele. Sikhuluma ngobunye kuKristu. So abaseBereya-ke babe bahle kunabaseThesalonika, balamukela izwi ngenhliziyo yonke, bahlolisisa imibhalo imihla ngemihla kuba zinjalo yini lezo zinto. Lokho kwenza ukuthi abaningi kubo bakholwa, nabesifazane abanesithunzi. Yafuna ngixoxele inkinga. Abantu besifazane baningi ebandleni, noma yiliphi ibandla ozoya kulona baningi, kodwa hhayi abanesithunzi. Abanesithunzi babhehevisa benza njengabesilisa. Abantu besilisa abancane emabandleni. So nabesifazane abanemali, abayizigwili, abanesithunzi, abathathethatheki. Yingakho uDavide laphaya ethi Nkosi, ngiphe imali noma ngiphe ingcebo yokuthi ngiphile kodwa ungangenzi ngicebe efuna ngikuthuke. Ungangenzi Nkosi ngibe mpofu ngihlupheke kodwa nginike okwaneleyo. Angisalikhumbuli kahle noma ngilicaphuna kahle kodwa ngiyazi linjalo. Ngamanye amagama, uma owesifazane esenemali, enesikhundla esiphezulu, uyamdelela uNkulunkulu ambukele phansi. Ngakho bambalwa abathi benemali besey'khundleni bahlale ezweni, bahlale kuNkulunkulu. Njengamadoda, amadoda noma ukuthi uyahlupheka nje, ayizwani neBhayibheli, ayizwani neNkosi. Ngakho-ke bazalwane, ukuhlola izwi ukuthi zinjalo yini lezo zinto kudonsa lonke uhlobo lwabantu nabalikhuni kanjani ngoba ukhuluma izwi, awukhulumi intando yakho. Abantu balimele emabandleni ngoba sibathwesa imithwalo esihloko ifula nangomunwe. Asikhulumi izwi likaNkulunkulu. Kanti izwi likaNkulunkulu liyaphilisa. Izwi likaNkulunkulu lenza umuntu aphile noma ngabe libuhlungu, noma liyashisa, noma liyagwaza, noma liyasika, kodwa liyaphilisa ngoba liyizwi likaNkulunkulu. Kuthiwa-ke lapha ku-1 Corinthians chapter 12 verse 11, kepha konke lokho kusetshenzwa nguye lo moya munye ebabela yilowo naloyo ngokwakhe njengokuthanda kwakhe. Verse 12, ngokuba njengomzimba umunye kepha unezitho eziningi, nezitho zonke zomzimba nokuba ziziningi zingumzimba munye, unjalo-ke noKristu zingumzimba munye. Sizoyibamba la ku-verse 12. Ngokudinwa inkosi sizoqhubeka siqale kuyo-verse 12. Sikhuluma ngobunye kuKristu. Asithandaneni bazalwane, siyizitho eziningi ezihlukeneyo kodwa emzimbeni owodwa kaKristu. Ukuthi ukhonzaphi akusho lutho. Ukuthi uluseliphi ibandla akusho lutho. Uma umfundisi kuleli bandla ungumfundisi wami nami. Nami ungumfundisi wami, ube ungekho ebandleni ngikulona. Ngoba amabandla awangena ezulwini into engenamsebenzi, amagama nje ofana nezibongo. Asimthandeni uNkulunkulu simkhonze, sihlale kuye. Uyasithanda, wadela indodana yakhe iyodwa wayithuma ezweni kube izosifela. Okholwayo indodana unokuphila okuphakade. Kodwa ongakholwa indodana, intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Masiguqe sikhuleke.
Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu, siyabonga, siyakudumisa. Ngiyacela ukuthi usize kube yilona loyo olalelile leli lizwi, alizwe, alenze, ukuba Nkosi angadumali ngosuku lokugcina, angene ngokwengcebo yakho ekhaya ezulwini. Siyabonga ngakho konke. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Ubaba uNzibande, siyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.